Ngiyabingelela kakhulu eNingizimu Afrika obingelelayo uKhuzani mfokaMpungose ngiqhamuka phansi eMandaba eNkandla eMatholampunga. Ngithi angithatha leli thuba ngokukhulu ukuyithoba ngibonge kakhulu kumasipala wangakithi eNkandla oholwa nguMnumzane uThami Ntuli ophinde abe yikhansela lakwa-6. Ngidlulisa ukubonga kulona lonke ithimba likamasipala, ama-officials, imenenja umfokaJili, amakhansela wonke abumbe iNkandla Municipality, amakhosi, zinduna zamakhosi, awo-ward committee, yibo bonke abantu ababhekelele ukuthuthuka nokunethezeka kweNkandla. Ngithi namhlanje angibonge ngokukhethekile. Ngiswele wona amazwi okubonga nafanele ukuthi ahambisane nalesi simo enisenze kumina. Ngikubona kuncane kakhulu ukusho igama elithi ngiyabonga kunesimo sento enhle kangaka eningenzele yona. Ngithi nanoma yinini nize niqhubeke njalo nokuhlomulisa labo abenza kahle nibaveze nisho ukuthi nani niyabonga niyanconcoza ngoba ukuphakama kwegama kaKhuzani kusho ukuphakama kwenkandla yonke jikelele. Ngifisa ukubonga kakhulu-ke nakubalandeli bonke be-Blue Nation ngoba lolu hambo angiluhambi ngingedwa, ngiluhamba nabo. Njengoba nazi ukuthi konke lapho engisuke ngiqokwe khona ngiyanqoba ngenxa yabo. Ngifisa ukubonga-ke nakubona ukuthi namhlanje lolu dumo olungaka eselihlonzwe laphakanyiswa umasipala wangakithi eNkandla akulona lukaKhuzani kuphela kodwa olwethu sonke ma-Blue Nation, izinduna zonke zakwaGuqa, zinduna zama-sub branch, zinduna zama-main branch, zama-main branch, kubona bonke abantu abangama-leaders baleli qembu lakwaGuqa. Ngibonga iy'nsizwa engisebenza nazo ngokusebenza ngokubambisana, ngiyabonga kushona ilanga. Baningi kakhulu abantu ababamba iqhaza empilweni yami. Kubona bonke abantu abangesekile ngithi namhlanje ngichonywe uphaphe lwegwalagwala, ngichonywe umasipala wangakithi eNkandla ngamagalelo esengiwenzile emculweni kamaskandi. Base bengiphathisa umlayezo wokuthi bayafisa ukuthi ngithuthukise futhi abaculi baseNkandla. Lokho ngizokwenza ngokukhulu ukwethembeka ngoba uma ngabe sengiphambili kuhle ngibalekelele labo abalandela ngemumva, ngibakhombise ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngithi Mphemba nabo bonke abantu abengamele iNkandla Municipality, ngithi namhlanje ngokukhulu ukuyithoba ngiyabonga kunina nonke eniwenze kumina, uNkulunkulu azabe nani. Ngiyabonga.